Sihamba mfaka emsebenzini. Maye mfaka emsebenzini nami athi usama ngihambe ngiyekena nawe uzokwazi ukuthi angitholele umsebenzi. Kumele ngimgwazele ngo-1500. Ngihambe ngiye kuma ngifike ngicele ngicela ninginikeze u1000 khona ngizokwazi ukuthi ngikwazi ukuthi nginiphilise nami la ekhaya. Ngikwazi ukubeka isinkwe etafuleni. Anginikeze uma 1500 ngifike ngimnikeze futhi ubhuti. Bhuti nawo 1500 ethe uyawufuna ngicela ungifake emsebenzini athi ubhuti hayi ucela ngivuke kusasa ekseni ngimlinde estopini. Ngavuka ekseni ngo6 ngahamba ngaye estopini. Mangifika estopini ngahlala. Lutho ubhuti akafiki. Lutho ubhuti akafiki. Kwazi kwashaya u8 kwazi kwashaya u9 lutho ubhuti akafiki. Hayi ngiphindele ekhaya. Mangifika ekhaya hayi bhuti. Ngifike ngichazele nangu umama. Mama ubhuti ngimnikezile imali. Ubhuti phela angisambona akafiki ngisho ukufika la ngifike khona estopini. Manje nginenkinga nkosiyami ngazi ukuthi ngiyayixazulula kanjani. Imali yami ngiyayidinga noma engasanginikeza umsebenzi. Ngidinga imali yami ndiyayithatha phele kanjalo. Imake since wambona ukuthi akafikanga ubuke wamfonela noma ngiyamfonela amakhola makawa ansi kokunye ayidrop. Okay. Futhi kahle kahle usengenzela ubukhoshosho lo bhuti. Mfethu usisi uyamazi. Yebo ngiyamazi umbona elokishini sisi. Okay. Lento akhuluma ngayo indaba yemali. Uyayazi. Okwemali wena mfowethu. Uyayazi. Ngiyayazi okwemali. Wakunika. Wakunikeza imali kodwa ngase ngiyamchazela ukuthi kahle kahle okwamanje amaphosta asekhona wabafana. Akangilinde. Inkinga yalo bhuti lo unamanga. Unamanga isikhathi. Unamanga lo bhuti. Sezokuphela ngisho unyaka ngilindele umsebenzi. Uyakuphelile phela manje. Awubuyisa imali wena. Ufika la kini uzofuna imali. Uthi lo wena imali awunikeza. Awusamnika imali. Awusamnikeza umsebenzi. Kwenzakalani kanje? Mfethu Wesigebengu endaweni noma wenzani? Kwenzakalani? Sibalekela ukuthi sinqena ukumbopha. Ngcono sihlale siyikhulume le ndaba singaze simbophe. Wakulinde stop. Wakulinde stop. Akazafika. Ngifike kanjani ngoba wena wathi ngihambe ngiye stopini. Wena usenzile. Ngiyayidinga mina imali kamama. Le mali kayinikeza mama ethe ufuna ngodla izingane zami ngicela imali yami. Ngicela imali yami. Ngiyayidinga imali yami. Wena sicela ungakhulumi kakhulu. Awungakhulumi kakhulu wena. Mbona musu ngafika mina stopini kwazi kwashaya u9 lutho phupho. Imano. Wesisi. Imake sorry. Sis. Asikwazi wena. Lapho sekukhuluma asikwazi wena. Lapho sekukhuluma asikwazi. Wena zakhe asikwazi wena. Sorry. Umuntu othatha imali. Hayi wena awungekho. Wathula wena. Ma. Sorry sis. Ngicela Ngisela ngomoya nini. ngicela into yakhe iqonde ukuthi kahle kahle kwenzakalani ngawe. Uba wena. Amaqunga beni. Hayi mina ngujabulani. Inkinga phela le. Sadlulisile kade ngibona ukuthi usile wena. Angesi. Uthatha imali yami. Ungazosho Uyahamba uyidla nabantu bakho. Uzokwenza Ngiyedla nezintombi zakho noma wayidla ngani imali kamama. So wena ungena futhi wena usebenzisana naye kule nto yenzayo. Ngitshela ngathi ngiyenzisana naye kodwa lo yazi ukuthi lokho akushongeze ukuthi uqamba amanga. Wazi ngani? Ngazi ukondla umama. Wena uthatha imali yami hambe ubuza nezifebe zakho. Unamanga. Hey! Unamanga. Kanjani uthi unamanga? Usile wena, usile wena zakhe. Uyimake lo. Uzakhela uhlezi umkhulumela umngani wakho. Kodwa wena nawe wena zakhela ngoba wena uyayidinga into. Naye nawe uyayidinga into. Uyayidinga into. Uyayidinga into. Uyayidinga into wena. Awuthula yakula la washa wena. Ongiyake wena. Washa wena. Imano. Ngiyayidinga imali yami. Ngiyayifuna imali yami. Ngazonyusa ubaba ngoshwela mngakanani nomama ngiyayifuna imali osana. Ngoba manje wena ucovalent ucela iphuma. Sesibiza nangu Lalela mfethu, sorry. Funa imali yami. Cela intombi yakho la iphuma. Ngiyayifuna imali yami. Kade nganibona phela ukuthi mina nabawu2. Khona lento engiyenzayo. Lalela mfethu, angithi wena ucovalent. Uyikhenina. Wena sandile nozakhela. Kade nganibona ukuthi nabawu2. Ushukela mntanami. Hayibo. Wena zokufuma Kwazi nje ukusuka. uyangeya lo weya mina nomama uyumndeni wethu ngoba ekhaya singenayo umuntu wesilisa ngoba singenayo umuntu wesilisa ekhaya Lalela. hayibo msana ukudlala ngathi nini udlala isitabana sakhe sesuzakhela Uyayithola kodwa kunjani indawo. Yebo azongikhulumela inyoko. hayi wena man suka la sok Awukahle mfethu. Kade nganibona Uzoshayeka. imanzi chocolate box Mfethu. hawu nangu ngiyanyisa Uzoshayeka mntanami. Kumele uyenze.
Ida uyamfaka usisi noma umbuyisela imali. Angisawufuna umsebenzi wakhe ngifuna imali yami kuphela. Wena mfethu kahle kahle uyimisele ngani njengoba usisi ungamfaka emsebenzini. Hayibo. Ayothola ushintsho wakhe mfethu. Ushintshwani? Uyayisa wena. Hayibo. Wayivela esikole wena mama lona. Wayesikole. Uzawushola wena ukazushawa. Sisi. Ngicela imani. Uyazi ukuthi into ebuhlungu manje sekuthini. Sekuzophuma ngazi ukuthi thina ade somhlasela. Imani njengoba senimano. Angithi njengoba manje senimhlasela. Kube ngazi ukuthi thina sizomhlasela. Kube ngono. Khiphela imali ngoba simhlasela kudala. Bese futhi sinibili yena. Imani. Kade sasifuna imali. Asifuni ukufaka amaphoyisa kule ndaba. Asifuni ukwafaka. Ingakho sibizeni ngoba nifuna ubulungiswa. Kusile lo. Uzathi ushintshe imali yami, ushintshe imali yami. Kwenzakalani? Ngiyalingwa phela la. Ngale nto yomama. Yazi ngiyalingwa. Otherwise siyabuya ntambama. Sobuya bhuti. Ukubafaka emsebenzini. Sobuya. Uyahluleka ukubafaka. Nika imali yami angisafuna umsebenzi wakhe. Angisawufuna umsebenzi wakhe ngudingi. Angudingi umsebenzi wakhe. Emsebenzini angihluleki. Angisawufuna umsebenzi wakhe mina sandile uhlulekile ukufaka emsebenzini angisawudingi. Angudingi umsebenzi wakhe. Usifayalinde nje ngimfake. Ngilinde nini kuzokwenza 5 years. Akafuni. Unyaka wonke no 2 months ngaphezulu. Yakhe yona mfethu ucabanga kanjani ngayo? Engabe yena unayo yena leyo mali. Eyithathaphi? Hayibo. Imali yakhe. Nini? Uthola nini? Shalo usuke sothola futhi Akasavevi ngizayo ungayithola. Singathi wena zona imali yethu. ufuna ukushaywa mina ngomama wale ngane. Ufuna ukushaywa mina wena. Hamba vele wena. Hayi imani. Imani. Wathi ngimfaka leni iwindi. Wena wozala wena.